Makhamnandi abantu bathini mfethu mangabe bekubona usesiteji bebona kumbe bezwa i-CD lakho kumbe iy'ngoma zakho emathekisini, emarenki, izidlalwa ey'tolo, emsakazweni ngokuhlukahlukana kwayo. Ithini imiyalezo efikayo kuwena mfethu and wena ukuthatha kanjani lokho? Uma yadlala khona le CD abantu umuntu sekwayizwa ngabe ikuphi noma ikuphi indawo ezahlukene. Esiteji ngigibela ngingedwa. Esiteji ngigibela ngingedwa ngoba ungibona nje namanje ngoba ngihamba ngedwa ngoma hamba yedwa njengenyathi mina kanje. Kodwa uma ngifika esiteji ayi mase ngehla nabaningi. Hayibo. Angazi ukuthi kanjani kodwa mase ngehla angigqoshi kodwa ngalokho ngoba noma ngithanda ukuba ngedwa kodwa mase ngehla nabaningi. Usho ukuthi lokho kokuqala ingoma yami ukuthi iyazwakala ebantwini ngoba hayi ziyanyakaza wena ihlweni. Emsakazweni ke eminye ngisengayihambela hayi bayajabula abanye abakholwa ke nje ukuthi album yokuqala le cha abakholwa lento engisho ukuthi album yokuqala cha abakholwa. Ngendlela abaye bencome ngayo kodwa ke akusho mina kusho bona indlebe zabo nabezibatshela ngeke ngibaphikise like nje le ngoma le Valentine manje into esovulwa idlala nje manje ingoma mina ngokwami angithathi notice kodwa ayi abantu ngendlela abayithanda ngayo bengazi mina bengazi impela engathi ngiyajabula wavula nje wavula wangena ngayo impela. Uma ngabe uMafuleka ela emsakazweni kwiMbolo FM kunomuntu engithema ngikhula ade ngibukela kuyena ngayithanda lento eredo yakungena yajula emzweni wami. Uma ngabe ubaba uMakhamnandi ekhula ubani umuntu ade bukela kuyena kakhulu? Umfana nje lo ungathi ubaba ade mayikhula ebebukela kuhlala bemzonda abafazi namadoda bejova imfuka amkhisi umzo ngezima bendodo zingazwa ngesibhawu nje yini engenzeki bathi ungabulala ikhansela uzulwisi luduma ngingadla abafo nabafokazana phela idla ngalo damadodakazi umshayi wensizwe emlezi zithi maye mabo umadola abusheleza ashithi lamakhola lahlazi ngapha kwathi amathanga amhlophe ajeqwa unjalo nje wonsizwa ke leyo uRorend umfihleni ubaba umfihleni umfoka Mkhize lo uyena wafaka uthando lomaskande noma lomculo wajula yebo bebekhona umfihleni Magubane bekhona nabanye laze lafika nebhovu likadikadika kodwa kahle sengingase ngifana nomase ngeke ibhovu likadikadika ngase ngifana nomama mayeshonelwe indoda ukuthi yabona usale sebamba nje ukuthi akhwezela ikhuni kodwa kahle lapho engangijabula khona mina kwakukaMkhize yini mhlambe